Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Ubaba uNzibande okubingelelayo uNdlalifa izulu. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa uNkulunkulu wethu ngcwele. Siyabonga ukuthi sikwazi ukuhlangana namhlanje sabelane isinkwa sasezulwini, sabelane izwi likaNkulunkulu. Dumo lonke lungolwakhe lumfanele, izikhathi zingakabibikho namanje kuze kube phakade. Ngiyabonga ukuthi ungitsheleke indlebe yakho. Singakaqhubeki-ke nenkonzo, ngiyathanda ukukhuluma ngigcizelele la. Ayikho into ebuhlungu njengomuntu olahla i-date yakhe yokuvuma izono. Kubuhlungu ngendlela emangalisayo. Ngisho amazwi engake ngawasho. Wathi uNkulunkulu kimi, abantu abangalaleli ingoba bamthathi yena serious, ingoba bamnakile, abanendaba, bamesabi. Namanje-ke uthi angigcizelele, uma une-appointment yokuvuma izono, awunayo i-appointment nobaba uNzibande, une-appointment naye uqobo lwakhe. Une-appointment nomdali wakho, hhayi nobaba uNzibande. Ubaba uNzibande akalutho. Akalutho. Phambi kaNkulunkulu ungcono wena kunami, mina ngilutho, isidwedwe nje. Kuphela nje ukuthi senzelwa umusa, lesi sidwedwe uJesu wasifela esiphambanweni. Manje-ke uma unikezwa i-date yokuvuma izono, ibhale ebhukwini lakho lokuvuma izono. Ubhale usuku, ubhale inyanga, ubhale unyaka, ubhale isikhathi okufanele ufone ngaso. Uze ubhale nenamba oyoyifonela, ngoba kufonelwa noma yiphi inamba. Asizifoneli zonke lezi ezivela ku-WhatsApp, kodwa kunenamba oyinikezwayo uma ubhukha, ibhale phansi nayo. Manje-ke khona abangafuni ukulalela. Ayikho ifoni engafrizi. Ngisanda ukusho kulezi insuku neyami ifrizile. Ngakhuleka uNkulunkulu wayivula. Mhlawumbe wena uzokhuleka eyakho angayivuli bese udiphenda uzoyithola kumina i-date. Enye into okufanele uyazi, uma ushintsha inamba, yikho ngimtshelile ngathi ukushintsha inamba kunzima kakhulu, umsebenzi omkhulu kimi, kungcono uma ngifaka umuntu omusha. So uma uke washintsha inamba, ama-records ayanyamalala kuthina sonke. Make yaphuma nje leyo namba ku-WhatsApp, kucisha yonke into ewu-WhatsApp yakho, nakumina, nakuwe, nakubani. So yazi ukuthi uma ungalaleli, ubhale i-date yakho ebhukwini lokuvuma izono, hayi mina angazi. Kodwa nje uNkulunkulu wangitshela wathi abantu abangamlalela abangamhloniphi. Mina-ke ngokunika nje i-date yokugcina, ubamba ulayini ekugcineni ngoba awulaleli. Bhala-ke i-date yakho. Ngiyakucela, ngiyakuncenga. Bese ngiza kulaba bantu bama-emoji. I-system ayikwazi ukuqamba amanga. Uma i-system ithi wena ofake i-emoji, musuphika phela. Ngoba uzoya esihogweni uyele ukuqamba amanga uthi awuyifakanga, kanti uyifakile ukuthi awazi uyifake kanjani. Kuyasiza ukuxolisa. Yazi uthi ngiyaxolisa, angazi ngifake kanjani. Kodwa musuphika. Ngoba uma uphika kuyoba buhlungu. Mina ngeke ngidazi ngani nawe. Ngizokuyeka nje uphike. Kodwa kuyoba buhlungu ngosuku lokugcina uhlulelela ukuthi waqamba amanga ukuthi uthi awuyifakanga i-emoji kanti uyifakile. Uhambe uyosho esihogweni neyifebe, neyiphingi, nababulali ungakwenzanga wena. Ngoba uphikile nje waqamba amanga. Uthi uJesu oqamba amanga ungokaYesu uSathane. Akeneka amanga bazalwane. Musuyiphiki i-emoji kusobala isho ithi wena uyifakile. Wena thana ngazi ngifake kanjani, ngiyaxolisa. Bese uzama phela ukuyikhipha. Uma ungakwazi ukuyikhipha, khuluma nezingane zakho
noma khuluma nomakhelwana, ngeke ngabibikho ekhaya noma kwamakhelwana owazi WhatsApp ozokusiza uyikhiphe. Ngiyacela ngikuKristu. Ake singawafaki ama-emoji. Uma uyifakile musuphika phela uma mina ngicela ngikuKristu ukuthi uyikhiphe i-emoji yakho. Musuphika ngoba uzidalela ini inkinga. Ngiyabonga, ngiyadlula-ke kule issue. Khuluma ama-issue amabili namhlanje. Issue yama-emoji nosuku lokuvuma izono. Lubhale eceleni. Ngiyacela. uJesu Kristu inkosi. Hayike asidluleke lapho. Siye namhlanje ekseni ngimthumelele inkonzo yomthembiso ngoba ngifisa sithathe siyifunde siyibone ngokhona abangakwazi ukungena ku-YouTube bayibone bajabule bese bethumelela nabanye. Usubscribe-ke ku-YouTube, ukusubscribe khona lento ethi subscribe ucindezele yona usubscribe ukuze mayifika inkonzo iqonde kwiskrinini sakho ungalokhu uyongena ku-YouTube ubona izithombe ezingcolile. Nalabo bathumelelayo bacele basubscribe ukuze bazithole iy'nkonzo zikababa uNsibande bambone bukhoma ekhuluma kungabi ukumuzwa ngezwi nje kuphela. Ngiyabonga kakhulu baningi asebebongile ngokubathumelela. Ngiyabonga nami kakhulu ukuthi ngilalelile nje ngizwile kukhulunywa kimi ukuthi angiyifake. Sengiyabonga kakhulu. Ngiyazi benilalelile ngevoice nge-WhatsApp kodwa kuba khona umahluko into usuyibona. Kuba khona nje omkhulu umahluko. Siyabonga kakhulu. uNkulunkulu anibusise. uNkulunkulu abe nani. Nibe nosuku oluhle olubusisekile. Hayike asingene enkonzweni yethu yanamhlanje singakangeni-ke siyaguqa. Simguqele odala izulu nomhlaba. Sikhuleke, simnxuse, simcele abe kanye nathi. uJesu Kristu inkosi. Baba ongcwele, Baba olungileyo, uNkulunkulu onomusa, siphambi kobuso bakho siyabonga uthando sithande ngalo. Siyakubonga Nkosi, ngiyacela ube kanye nathi kule nkonzo. Ngiyakhulekela bonke abasemkhosini ube kanye nabo. Khulekela bonke abagulayo baphilise manje. Ngithuma izwi lakhe elinamandla phezu kwalowo naloyo ogulayo. Uyakhululwa ekuguleni, uyakhululwa emademonini, uyakhululwa emandleni obumnyama. Ngiyakhuleka-ke Nkosi, khulekela bonke abaletha abantu babusise kakhulu uNkulunkulu wami. Usibekele izono zabo njengoba ushilo kwekaJakobe chapter 5 verse 19 no-20. Iba kanye nathi-ke ngomoya wakho ingcwele kule nkonzo. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga-ke kakhulu uNkulunkulu wethu. Sikhulumile-ke izolo. Ngidonsa silivalile ipage lani lebandla. Silivalile ipage lebandla izolo. Uxolo ipage lohulumeni awubakithi ipage lohulumeni silivalile izolo. Sizwile nanokuthi sisazobusa nenkosi yethu Jesu. Sisazohlwithwa sihambe siye ekhaya bese sibuya siyavuka. Mase sivuka sesingabapristi bombuso kaNkulunkulu noJesu Kristu inkosi yethu. Sibuse iminyaka e-1000. Mayiphela iminyaka e-1000 uyakhululwa uSathane ngesikhathi elungiselela ukuzohlasela ikamu kokwehla umlilo ezulwini umqede aphonswe echibini lomlilo. Obengasekho esihogweni manje. Izinto ezimbili lezo. Aphonswe echibini lomlilo. Bese kwahlulelwa izwe. Mase lahlulela ilizwe kwahlulela wonke umuntu phonswe echibini lomlilo abangatholakala encwadini yokuphila. Isihogo neHades nokufa kuphonswe echibini lomlilo. Sengithi isihogo neHades. iHades isihogo vele. Kuphonswe echibini lomlilo kanye nokufa ngoba ngeke sisafa sesiyophila ingunaphakade. Hayi-ke lapho-ke bese kuba khona izulu elisha nomhlaba omusha. Ulifunde isambulo sakho
Siyambonga-ke uNkulunkulu wethu kakhulu. Sesingena-ke kwesilandela isihloko, singena kumoya ongcwele. Sesiyafanalayiza, sifuna ukubona umoya ongcwele kanti yena uyena ovimbile ongenamthetho na. Kodwa-ke sengithandazile-ke sifunde ngokaJohn chapter 17 ngoba siqale kukho ukuthi uKristu ufuna ubunye. Umphiko uKristu umelene nobunye. Verse 20 no-21. Angiceleli laba bodwa kepha nalabo abakholwa yimi ngezwi labo, kuba bonke babe munye njengalokhu wena babukimi nami ngikuwe, kuba nabo babe kuthina, ukuze izwe likholwe ukuthi wena ungithumile. Sikhuluma la ngobunye obufunwa inkosi yethu Jesu. Bese siya-ke kwabaseThesalonike besibili uchapter 2 sifunda verse 5 kuya ku-8. Anikhumbuli yini ukuthi ngisekhona kini nganitshela lokho na? Senikwazi ukumbambezelayo kuzambulwe ngesikhathi sakhe. Ngokuba imfihlakalo yokungabi namthetho siyasebenza kuphela ukuze kudediswe yena ombambezelayo. Lapho-ke uzakwambulwa lowo ongenamthetho yakumqeda inkosi uJesu Kristu ngomoya womlomo wayo, imchithe ngokubonakala kokufika kwayo. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Engakambulwa-ke umphiko uKristu, sinobaphika uKristu baningi. Mina ngithanda ukumbonga uNkulunkulu ngoba bayafika ekhaya lezwi, bayafika entabeni abalasti, abalasti ngoba kuyashisa la, kuyashisa. Abaphika uKristu bayafika ngendlela eziningi ezihlukene, bahlasele namabhrentshi. Kodwa ngijabule uma befundise benginike ireport, usephumile umphiko uKristu. Usephumile umphiko uKristu ngoba bakhona, bakhona uSathane ubatshela phela uyalizonda leli bandla. Entabeni endlu kaJehova kuyabonelela, uyayizonda. Khumbula ngakutshela ngathi kunombono uNkulunkulu angikhombisa wona we-second in charge kaSathane. Masikhuluma ngolimi lwesambulo, isilo leso. Masikhuluma ngolimi lwesambulo, awuthi ngivule izolo sikhulume ngesambulo 16. Yayisilo verse 13. Ngabona okuphuma emlonyeni kaDrako nasemlonyeni wesilo nasemlonyeni woprofeti bamanga. Kusho ukuthi ngangikhuluma nesilo. Lesi silo-ke esi-second in charge kaSathane. Sithi hawu kodwa Nzibande besingakunakile. Kanti usukhule kangaka wena wedwa. Sesibavale bonke ongena uphume ngokuthanda ezulwini. Ngase ngiphaphama lapho lachaza izwi ukuthi ukuphuma nokungena ezulwini akusho wena siqu sakho. Njalo uma ukhuleka uthandaza ungena ezulwini ulanda into zabantu. Uphuma uzilethe kubona. Njalo uma ukhuleka ulanda izinto zabantu. Akusho ukuthi mina sengike ngaye ezulwini. Cha, angikaze ngiye ezulwini ngenyama yami. Kodwa kwelikamoya mangithandaza ngingena ngiphume ezulwini ngaso sonke isikhathi. Ningahumushi kabi. Cha, angikaze ngiye ezulwini. Kodwa kwelikamoya nawe mawuthandaza usuke ungena ezulwini. Hayi kodwa ubaba uNzibande yedwa. Nawe mawuthandaza ungena ezulwini ngoba ulanda into zakho noma ezalona omkhulekelayo. Uthi-ke i-second in charge besingakunakile Nzibande. Sesibavale bonke emhlabeni wonke jikelele. Wena wedwa ongena uphume ezulwini ngokuthanda kwakho. Besingakunakile. Uyingozi enkulu embusweni wethu. So-ke ngiyakwazi lokho ukuthi ngiyazondwa. Nabo bonke abangamkhonza uJesu ngeqiniso bayangizonda. Ngiyakwazi lokho ngoba bangizonde ngoba bengizonda. USathane ongene kubona bayangizonda. Ungabanaki ngisho begxeka uJesu Kristu inkosi. USathane okubona ugxeka uJesu Kristu inkosi bese ubona ngathi umuntu wena. Umuntu akazi lutho akanacala Nkosi yami ngoba silwi nenyama negazi. Sibambene nembuso namandla omkhathi. Yiwona-ke esibambene nawo.
Angidluleke lapho, bengidlula nje ngithi mina ngiyazazi ukuthi ngiyazondwa usathane, waze wayifaka inzondo kwabanye abantu abayizikhonzi zakhe. Manje abasaboni noma sebexabana nenkosi uJesu ngoba amehlo anjani avalekile, aphuphuthekisiwe. Hhayi ubaphuphethekisile, kodwa-ke kuyovela ngelinye ilanga okwethu ukubakhulekela, sibacelele, sibanxusele, sithi Nkosi nabo wabafela esiphambanweni. Ake singene-ke kumavesi akhuluma ngomoya ongcwele. Elokuqala esolibheka uJohn 14:16. John 14:16 uthini uJesu ngomoya ongcwele? Uthi ngiyakucela kuBaba niphe omunye umduduzo ukuba ahlale kini phakade, ahlale kini phakade. So ngamanye amagama umoya ongcwele is here to stay, uzohlala kithi phakade. Umoya ongcwele loyo makushiwo kithi akushiwo akushiwo ukuthi uzohlala la endlini njengoba ngisendlini nje ngise-studio 3, cha, uhlala kumuntu umoya ongcwele, uzohlala kithi phakade. Hawu, angakhumbula enye into, ake ungitshele, uma uvuka ekuseni kuyenzekani uzibingelele njengami nje ngithi sawubona webaba uNsibande, ngiyakwazi nokusho lokho. Ningathi ngiyahlanya ekhanda, angithi angikwazi ukuzibingelela. So-ke uma umoya ongcwele ehlezi kithi phakade, kwenzeka kanjani abantu bethu babingelela umoya ongcwele ebandleni? Ngibingelela umoya ongcwele phakathi kwethu, kusho ukuthini lokho? Ngiyabuza, kusho ukuthini ukubingelela umoya ongcwele? Ngoba umoya ongcwele ukuwe, ume kuwe kusho ukuthi uzibingelela wena. Hhayi bafowethu, lowo moya siwuyekeni ngoba uyakuhlaza, ukhombisa ukuthi umoya ongcwele wena unaye. Umbingelela umoya ongcwele ngoba ekulaba abantu ohlezi nabo, ngibingelela umoya ongcwele phakathi kwethu, kodwa akekho akaphili kuwe. Yikho ngiqale ngathi uyazibingelela yini wena? Uma ungazibingeleli, umbingelela kanjani umoya ongcwele ephila kuwe? Ngiyabuza nje, umbingelela kanjani? Ngoba ukuwe, ulala naye, uvuka naye, udla naye, ukuwe, umbingelela kanjani? Uyasikhombisa ukuthi awunaye umoya ongcwele, umfice kuleli banga. Sukuma umuntu ezofakaza, ngiyanibingelela abazalwane, ngibingelela umoya ongcwele phakathi kwethu, uzositshela ukuthi awunaye wena umoya ongcwele. Yikho umbingelela nje, ngoba uma unaye uyazi ukuthi uhamba naye, kade udla naye, uzolala naye, uhambe naye, yonke into ngoba uphila kuwe uphakathi. Kodwa uma ingekho uzombingelela ngoba usufike lapho ebusa khona, lapho ekhona ekulaba bantu ofica kubona, usuyambingelela. Hayi, angidlule lapho, angidlule lapho. Kodwa nje le ndaba ukubingelela umoya ongcwele bazalwane, hayi, angizwa mina. Ngaqhubeka nje kodwa phela umbingelele ngoba kusona isono ukumbingelela, kodwa kuyakuveza ukuthi wena unaye. Uthi kuJesu ngiyakucela ukuba uBaba niphe omunye umduduzo ukuba ahlale kini phakade. Uhlala kithi umoya ongcwele. So uma ihlezi kithi, uphawu lolo lokuthi umoya ongcwele akazi ukugudluzwa, ngoba kube kusho ukuthi kugudluzwa abantu, makugudluzwa umoya ongcwele, kugudluzwa thina uqobo. Asiyeke laphaya manje kuJohn besikade sibuka abane, John 14:16. Ngicela siye kwiZenzo chapter 2 verse 16 kuya ku-21. Izenzo chapter 2 verse 16 kuya ku-21. Sikhuluma ngomoya ongcwele. Uthi kwaqeda ukwehla umoya ongcwele-ke kwenzeka lento. Eqeda nje ukwehla umoya ongcwele ngePentecost, uPetro-ke usesukuma-ke uyashumayela. Usethi-ke ku-verse 16, kodwa lokhu kuyikho kwakhulunywa ngumprofethi uJoel ukuthi kuyakuthi ezinsukwini zokuphela, kusho uNkulunkulu, ngiyakuthulula umoya wami phezu kwayo yonke inyama. Amadodana enu namadodakazi enu ayakuprofetha, izinsizwa zenu zibona imibono, abadala benu baphupha amaphupho. Verse 18, yebo, naphezu kwezinceku zami nezincekukazi zami ngiyakuthulula umoya wami ngaleyo mihla,
ziyakuprofetha. Verse 19, ngiyakuveza izimangaliso ezulwini phezulu nezibonakalisa emhlabeni phansi, igazi nomlilo nokuthunqa komusa. Verse 20, ilanga liyakuphenduka ubumnyama, inyanga ibe igazi, lungakafiki usuku olukhulu noluqhamileyo lwenkosi. Verse 21, kuyakuthi lowo obiza igama lenkosi uyakusindiswa. Obiza igama lenkosi lithini igama lenkosi? Lithi uJesu Kristu. uJesu Kristu. Mawubiza lelo gama uyosindiswa, ngoba mawuvuma ngomlomo wakho ukuthi uJesu Kristu inkosi uyasindiswa. Right, asibuyeke kuverse 16. Usitshela ukuthi umprofeti uJoel waprofetha wathi ensukwini zokuphela kusho uNkulunkulu uyothulula umoya wakhe phezu kwenyama yonke. So ngawe magama umoya ongcwele ula uzohlala uyathululwa ngeensuku zokugcina, okungukuthi akazususwa ukufika komphiko uKristu, akamvimbile ngoba yena uzohlala khona kuphi phakathi kwethu. Mase uthululile umoya uNkulunkulu, amadodana ethu namadodakazi ethu ayoprofetha, izinsizwa zethu zibona imibono, nabadala bethu baphupha amaphupho. Uthi yebo, naphezu kwezinceki zami ney'ncekazi zami ngiyakuthulula umoya wami ngaleyo mihla, ziyakuprofetha. Njengoba kwenzeka nje ziyoprofetha, umoya kaNkulunkulu uthululiwe, awuzuthululwa-ke bese ubuye uyasuswa. Uthi uNkulunkulu uzokwenza imangaliso ezulwini phezulu nasemhlabeni. Uthi igazi, umlilo nokuthunqa komusa. Hawu, ngakhumbula ngonyaka odlule mangaphazami khona idate yayibaluliwe, ngazi uma ngo-October noma ubani, kwathiwa kuzoba mnyama umhlaba wonke. Kwake kwaba mnyama obakithi. Abaprofethi bamanga. Sekukhulunywa kaningi, ziningi izinto kuthiwa kuzokwenzeka ukuthi, ngedate ithile kuzokwenzeka ukuthi, akwenzekanga. Akekho wazi usuku nesikhathi. Hayi, akekho, uNkulunkulu kuphela. Ngisho uJesu uqobo lwakhe akalwazi usuku nesikhathi. Nalezi mangaliso akekho ozaziyo. Bangaprofetha nje badlale ngeindlebe zabantu, ukholweke nawe ngoba uthanda ukukholwa. Akekho waziyo, kodwa iqiniso limi lithi uJesu sezobuya. Ukuthi nini asazi, kodwa kona sekuseduze kakhulu ukuthi abuye, kodwa asazi ukuthi nini. Ngakho kasisudlala abantu. Yikho abaseThesalonika esho umpostoli Paul ethi mayelana nokufika kwenkosi yethu uJesu Kristu nokubuthanela kwethu kuyo, ukuba ningasheshi ninyakaziswe engqondweni yenu, ningethuswa noma ngomoya noma ngezwi noma ngencwadi ngokungathi vela kithi sengathi usuku lukaKristu selifikile. Bazalwane, anisuthuswa. Hlala wena ulungile, ngoba akekho wazi, ngisho uJesu Kristu inkosi yethu ayazi. Kokhala icilongo, kokhala icilongo, kube nenhlokoma ekhaya ezulwini, bese kuthiwa ndodana hamba ulanda ibandla. Uyedwa umuntu owaziyo, sonke asazi. Asisudlala ngendlebe zabantu. Thina okwethu kukodwa ukuthi uJesu usezobuya. Inkosi yethu nje isizobuya, sihlaleni silungile. Ake ngiyibambeke la, ngithandaze, ngikhuleke, sikhuluma ngomoya ongcwele. Sisathinte nje amavesi ambalwa, kodwa-ke sizoqhubeka ngokuvuma kwenkosi. uJesu Kristu inkosi, asithandaze. Baba wethu ongcwele, nkulunkulu onomusa, siyazithoba phambi kobuso bakho. Siyabonga ukukhuluma kwakho, siyabonga Nkosi ukuzivuselela, siyabonga ukuzwa nokwazi. Sisize-ke Nkosi ukuba lokho esesikuzwile kulotshwe engqondweni zethu nasezinhlizweni zethu, kuvuke kuqubuke ngalezi zikhathi zosizi. Sikhumbule ukuthi ukhulumile, usitshelile. Yiba naloyo olalela, umbusise. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu wethu, siyamdumisa abangcwele. Ube nosuku oluhle ubaba uNsibande, ndiyavalelisa.
uthi uJesu Kristu inkosi.